Babukeli beMakhiwa TV njengoba sengishilo ukuthi noma kanjani ke sila kwaNongoma kuphi na endaweni ekuthiwa komcebo kaZulu njengamanje ngiphethe insizwa la noma kanjani ke enza nje into ebukekayo noma kanjani sibona ubuso bukaKhuzani la futhi uyabona ukuthi hayi khona ngathi futhi wetshiwe sizwa kithi sikubingele siphinde sikwamukele kwiMakhiwa TV. La suka la lisesenta lisema18 qola duma. Sanibonani ngibingelele lo bingelelayo uSithembiso Nxumalo wakhona kwaNongoma owaziwa ngokuthi uSitheshi iciko la kwaNongoma. Lapha ngidwebile bhuti uKhuzani yabo njoba ngila ku-Action SA ngizofuna uKhuzani ngiyeza kuthiwa ukhona khona la. Wathi angimcingi ngize ngimthole ngoba nje wathi nje uzomgephela la. Yebo khona la. Manje kithi lokhu ukwenza kanjani? La ngiyapainta la. Ngisebenzisa nje upende wempahla bese ngiyapainta ngimdwebe umuntu ngimbuka esithumbeni. Njengoba nje ngimdwebile noKhuzani. Wathi nje ukudweba uKhuzani ufuna ukubona noma njani uKhuzani nomdwebo lo. Manje uzonza njani uzomupha lesi skipa noma? Hayi ngizombona nje soxoxa naye. Soxoxa naye. Kahle kahle ufuna nixoxisana ngamalana nalesi skipa sinobuso bakho. Yebo. Ngicabanga ukuthi mfethu usijabulela kakhulu. Mfethu abanye mhlambe abadinga ukuthi ubenzele mhlambe kanje ngoKhuzani nje ubumenzele nje mfethu ubengakuthola kanjani? Bengaxhumana nami ku-Facebook nguSithembiso Sitheshi iciko Sithembiso Sitheshi iciko inamba yami yocingo ithi 0609045371 0609045371. Ngicabanga ukuthi awulumi kakhulu mfethu lapha emaxabisweni mfethu right in border for abantu abangakwenzela. Hayi ngirathi kusawu 150 okwamanje iskipa kodwa ayithengele. Iskipa ayithengele bese wena wenza 150. Yebo. No sabonga kakhulu mfethu uphile nje amadoda. Sabonga.